Sandy, it's a gossip girl. Latoya's fourth baby daddy recently took his frustrations to social media, speaking about Latoya's behavior and mainly expressing how much he wanted to see his child. He also appeared on Owami's podcast and shared several videos on TikTok explaining his side of the story. Now it looks like things may finally be improving because he has been given the opportunity to see his son again. At the end of the video, Sansi, please like, share, and comment below. Bye bye. Somebody when she comes, she must sign these papers. Into by Kunumi pen. So I don't know what to do. I'm here for that. Go to court. Pen. Into mailing me and the pen. Go to court. Simple. Go to court. She'll get arrested, you know that. Go to court. Get her arrested. Whatever you No, have to I do, am it's not. my The business. dates are hitting her. You go to court. You. Go to the police. Police. Find her and give that with the police. Don't include me. Please help her. Help her how? Just leave the papers and sign. She must come to court. Help her. You come with the police. It's simple. Come with the police. They're Where gonna- you find her. No, you will serve her. they're gonna do the very same thing. Then you will serve her. No. Go from police to I will police. go. If she lives in Roodepoort, Yeah. go to police, from police to police station. Whatever you have to do, Right. you have to sign it with the police. I'm Can not you- fighting with you. Do you understand? I know. Can you write something maybe? I'm not Address of writing Roodepoort- anything. Of Roodepoort. I'm not writing anything. You are hiding her. You can go to the police. You are You hiding can go her. to court. You can sign there with the person that you are serving. It's simple. It's very simple. Help her. It's very simple. Serve the person you are serving. Don't serve someone else. There's no Can I tell you such something? thing. Can I tell you something? If she doesn't attend, You know what? she will be You a and the warrant. shit phone. You and the shit phone. You and the shit phone. You and the shit phone. Recording. Okay. You Okay. leave. Thokozani wonke uMzansi Afrika. Njoba siningazi ngomahlala entabeni. Ngibhizi ngendaba yengane nani. Bayaqhamuka abantu ngapha nangapha bacanga ukuthi mina ngiyazifaka noma ngize ngeforced lapha ku umuntu wamama engane yami. Hayi siyabonga amanibeleni commenda siyanizwa. Ngikhuluma lokho nikukhulumayo nemicabanga namavizwe nani. Nalaba bacanga ukuthi babona bathi namahoho. Do you know what I have? Nenhliziyo enhle impatho. Julile, yakhanya, sibhakabhaka. Into ayithande kakhulu kimi. Sometimes she used to say, I love my beast, because I used to say to her, Beauty and the Beast. Njoba nina nithi ngiyazibandakanya ngiyazifaka ngenzani. Manje khona nalaba abahamba bekhuluma kakhulu ukuthi mina ngisifisana noLebo. Ngoba mina ngidila ne-public figure mangikhuluma hayi akumelanga ngikhulume ngoba ngikhuluma nge-public figure. Ubona ngiyahlanya. Okay, kumele ngenzeni? Uma wengane wami she is a public figure, but mina ngizokhuluma ngeke ngistope as long as asebhizi ngengane yami. Ngizoqhubeka ngikhulume. Nalabo bacabanga into le bayicabangayo. It's fine. Manje ngicela ke unamanamba kaLebo. Akangithumelele ngidinga ukuxhumana naye. Yeah, since well nina na. Thokozani South Africa yonke nabogogo nabomkhulu. Zinyanga zonke inhlanga zonke. Baprofit nange yimo mahlala entabeni. Ngilana ngifuna ukuphendula lo gogo lo oceda ukukhuluma enye into ngami lo wangimitha once. Esnami maze once esulathwa yamaze once. So ngilana ngokuthi gogo akunginezi solution yala mina ngaya khona or i-platform la ngaya khona ngokukhuluma ngendaba eyengane yami. Wena ubona ukuthi right since well ukuthi mina ngcolisa idlozi futhi ngcolisa idlozi la kabani. Angikhuluma okuningi. Futhi okunye gogo ngila ngendaba kamama engane yami. Ukuthi abaleke ingane yami since from December until namanje. Omuphi umzali ongavumela into efana nale ukuthi abaleke umama ngengane kanje? Kwamanje ngibizwa bomaphara, angifuni ngenzele ingane yami. I'm the father who doesn't do nothing for his child.
lokho ukubizana into enjengaleyo gogo. Njengokukhumbuza ngumahlala entabeni mina. Angifuni ukungena endabeni zakho nentweni eziningi noma ngithini. Ungibone one day bengizele ukuzokusiza futhi bengikhulumela futhi after amalanga lawo ngibona amalanga ahamba ngibuzana nogogo ukuthi ukuphi, ufuna nini, siza nini sizokwenzela izinto zakho. Maye soqhamuka la ukhuluma ezinye izinto ongazazi. Ugogo bekahlala nami aphila nami 24/7 day and night. Besinamathelene kanje njengomathunulwini. So yakela ukhuluma into ongazazi gogo. One, nginezi platform la ngizoya khona ngiyokhuluma ngalezi zinto. Number 2, ngila ku social media ngendaba eyakhe leyo mama lo mkhulume lakhe. Kube ngilana. Futhi ubani uthi ufuna ukuba yi-celebrity enze. Bengilapho ngothando nangokusiza nokwenza izinto ukuthi sibe right. Manje wena sinzwele ngizongolisa amadlozi ngolisa konke nendumba nani le ayenzelwe yimi singakayiqedi nokuyiqa. Let me see.